Sanibonani. Labantu laba abasenabanye onkulunkulu ngaphandle kamenzi wabo, abasenonkulunkulu abaziyo ukuthi abadalanga ngisho iphela, abadalanga ngisho impukane, abadalanga ngisho intuthwane, abadalanga lutho. Kwayena uyazazi ukuthi akadalwanga ilo nkulunkulu amkhonzayo. Ake nginibuze umbuzo, ningichazele nina kuma comments. Isho ukuthini le verse le? Engizoninikeza namavesi amabili. 1 Marko 12 verse 29. Marko 12 verse 29. Ngifuna ningitshele ukuthi isho ukuthini kuwe wena mawuyilalele, ithini kuwe mawuyilalele wena. Right, ake ngithi nje 28, Marko 12 verse 28. Kwase kusondela omunye wababhali, very intelligent person, umbhali lo muntu lo yena, author, owayebezwile bebuzana, eqonda ukuthi wayephendule kahle, wambuza wathi, "Ngumuphi umyalo wokuqala kuyo yonke na?" Awulalele nje, umyalo wokuqala yini? Kungumyalo wokuqala ngoba yiwona ohlukanisayo phakathi komuntu oyikholwa nomuntu ongakholwa. Wena-ke ongakholelwa kulo myalo wokuqala, zazi ukuthi awulona ikholwa. Noma ungathandaza uthi intaba dilika, intaba idilika, uvusa abafileyo uma ngabe uyabavusa, usukumisa iy'shoshe njengoba nithi bayayisukumisa, uvula amehlo ey'mpumputhe, kodwa uma uphuthwe yilo myalo wokuqala lo, usenkingeni, ufana nensimbi encencethayo, ukukholwa kwakho akunamsebenzi. Lalela-ke, uJesu waphendula wathi, 29, owokuqala ngowokuthi, "Yizwa, listen Israel, inkosi uNkulunkulu wethu." Uyazifaka naye uJesu, ulalele kahle. Inkosi uNkulunkulu wethu, inkosi yinye, yinye, one, yinye. Bese ulalela ngapha ke kuMateyu 6 iverse u24, kusaqhubeka yena futhi ukuthi usho ukuthini mayethi inkosi yinye. Lalela ukuthi uthini, uyifundele nawe, Matthew 6:24. Akekho ongakhonza amakhosi amabili, ngokuba uyakuzonda enye athande enye, noma abambelele kwenye adelele enye. Ungekhonze uNkulunkulu noMamona. UMamona isithombe esasikhonzwa abantwana bakwaIsrayeli ngaleso sikhathi. Uyabahlukanisela ukuthi awakwazi ukuba mabili, uzothanda enye uzonde enye. Wena ke okhonza le wena oyikhonzayo, kusho ukuthi lo kumele umkhonzo uyamzonda. Angikuphindele, wena okhonza lo wena omkhonzayo ongakudalanga, usho ukuthi lokudalile uyamzonda. Ungizwe kahle? Kungetshe, vula indlebe ungizwe kahle. Khonza umdali wakho yena yedwa, ungamxubi nezidalwa zakhe. Ngiyabonga.